South Africa sanibingelela ngaliza kwethu namhlanje mhla ka7 kulonyaka 2025 enyangeni uApril. Bangana zakuthi siphuma ngapha eJelemarysburg ke njengoba soda benele kababa umfowethu uGugu kaDlamini nimazi ngecala liboshelwe. Bafethu sidangele phela amazwi sidangele nje kanza kwethu engingakusho nje ngithi nomuntu osekhaya neBhayibheli akafunde udaba lika Josefa lo okuyena uthi ubechaza amaphupho ukuthi kwenzakala lithini udaba lwakhe lokho nje engingakusho kwamanje. Bongosi sanibonani. Angikho right umoya wami ulimele kakhulu. So uningi nje mfethu okwenzakalayo. Le ndoda le yashumezekile kakhulu, and the more engage nayo ziningi izinto ezivelayo, and it's so interesting, and I can't wait ukubona isiphetho sale case. Kunzima ngema lapha umhlaba nje uzoyibona ireality ukuthi umhlaba onjani. Sometimes impilo is not fair, yabo engakusho, but ke angeke sisho kuningi kanza kwethu, kodwa uNkulunkulu ukhona empilweni yakho baba uGugu Dlamini lokho engakusho. Siyabonga.